Sanibonani bafowethu, ngiyabingelela kuzo zonke izindawo. Namhlanje angihambi ngedwa, hamba nomphathi weqembu elikhulu, iqembu labafana bakaMlotshwa, iqembu elijabulisa abantu. Okwaqala bhuti, ngizathanda ukubonga ithuba ukuthi usivumele nabangani bami ukuthi sifike lana sizoxoxisana nawe ngohambo lwakho emculweni. Engilethemba ukuthi kunabantu abaningi abathanda umculo wakho, kodwa banemibuzo ethile abazibuza yona. Engicabanga ukuthi uma ngisuka lana namhlanje abanye bazobe bephendulekile. Okokuqala sathanda ukubonga lelo thuba bhuti. Manje sacela nje ukuthi usuthi fahla ngokuthi kahle kahle wena ungubani, uqale nini umculo, sunama-album amangaki? Siyabonga kakhulu, nami ngibingelele. Igama lami ngu-Andrew Mlotshwa, ekhaya ngise-Plumtree eNtoli endaweni yasePhaneli, ila engiqhamuka khona. Nami ngibonga kakhulu bafowethu ukuthi lingivakashele sizoxoxa. Iqembu lami kuthiwa ngabafana bakaMlotshwa. Silisungule ngo-2017. Ngilo mfowethu ongilamayo abathi nguDiza. Ngithemba bayamazi abantu noma bengamazi live, kodwa ezingomeni ngihleli nje ndifake igama lakhe. Salisungula ngo-2017. Kuzofika nje manje ngo-2025 sesilama-album angu-8. Njengale eqeda ukuphuma enesihloko esithi Amakhehla Amabili, i-album yethu yes-8 from ngo-2017. Hayi, siyabonga bhuti, usebenzile kakhulu. Engicabanga ukuthi manje ukhona omunye umuntu oseza baye phansi ayofuna ukwazi ama-album awu-8 ukuthi kanti mina eyangeqayo yiphi. Omunye umuntu engabe eqala ukukulalela kulo mnyaka odluleyo, omunye eqale kulo nyaka, kodwa ma esene-formation egcweleyo ukuthi ama-album akhona namhlanje ukhona ozalale ewathengile wonke.